Vumi, Solomon Simango, Miguel, Jove, Shabalala, Sirinho, Otrele, Ngobo, Lilepo, Ashley Dupree, Ausha Shakes. 4-5-1, uniformation of the Kaizer Chiefs. Kit, Dondolo, Fasika, Coutinho, Nyama, Rhodes, Mokocho, Makaringe, Serero, Sukuna, Nana Pagota, Winner, Gonzalez. 4-3-3 uniformation of Zolgalwa. I'm the Laura Pagay Cape Town City. Fortune Makaring, Bunantin Laws of Cholacona. Usobuga, Usobuna, Usobuga, Usobuna, Usobuga, Usobuna, Usobuga. Yasuga, Yashala. Wait, Tabo, come back, Tabo. Pagamisa, Jaden Rhodes, and La Pagapaka Foxin. Salenso Fumaga Fumi. And they cross up. And the Pagasiwe. Nathan Fasika Itumba. Ebetia Ujonja Umdalo. Oyamazu Fumongafu. Oyamazu Fumongafumi. What are going to Pedal Pedal? We are Pago Tondolo. We are Pago Betige, we are Sabuya Tondolo. Speaking of Pagin Junai and Tao. Otrelo Funa Pagay Lollipop. Siamunia, Lollipop, Lollipop. Pagachaboxin. Rindo Jaitumba. Lollipop. Ejikufuneka joksa shugelana ifaka ke okusama swidana oreke uyavimba Nathan Fasika yena ke idumba Tony corner kick yona ke ukuthi ke khamba bani sibhekela phake Sirino ufuna ke engineer tekisi para to pre to para to pre sebenzela phake mufa imfamisa ke ukusukela ke umdlalo usaqala kuze kuyosha ke umzuzu weshumi nanhlanu ishala phaka magoli ke ayisithupha sibhekela phake Shabalala Rindo Takiti Obungazofunga ukuthi ke kune Braai FNB Stadium nangu Shabalala uthi phenduka ngibone uyaphenduka uIdumba uthi kithi kwago kezola sebenzela phake emuva ikatili kaMedemo ayofuna ngapha ke awuya weJamana shintshe ke isayidi yena ke ulilepo sibhekela phake Shabalala Duotai wayukomi phakathi boxene sibhekela lithuba leKaizer Chiefs nalithuba Utwage eksesexen madoda anikwazi ukuvulela ke amaswidi ekseni ke kangaka aselemhlula kanjalo ke leli bhola yena ke uNkosi Ngiphile Ngcobo namba kabalandeli sibhekela phake Shabalala njengamnandi phake uShabalala hamba namadoda uShabalala ekhipha lapha ke Pascal Nkusho Gaston Sirino yadweba kahle yenza iline yenza ishape yadweba nje kwakuhle kuthiwa akafaka ikhala uSirino uthi uSirino black and white uthi Renzo Coutinho Serero edlala phake esithende sikaRumusho Amaju Sukuna onside Sukuna Rindo Tajitize ibe heavy itouch yakhe uSukuna akubhekele yatouch ibe heavy kakhulu wafika uGTZ General Tata zonke Msimango okujinje kwagogezo engaphakele kude sibhekela phake Ngcobo ikhipha lapha ke Pascal Nkusho nalithuba Junior Teki Ora ke yaphelela eGold Reef City ayangafika sidalo ke ePri yona ke engineer Tekisi sidla ngokulambisa iCape Town City phasi kanokusho nokushakana pasta khona uyihlalele ihambe noNkosi Ngiphile Ngcobo wabona engineer Tekisi ora ke yageja engineer Tekisi siyayimunya Lollipop ifuna ukucela indlela Lollipop phakathi eboxini sephopha zonyama Lollipop Ashley Dupree ake uzobuya ngesonto sesibili ngoba ke umdlalo ke awukamvumi ke sidalo neze yena ke uthi laba bekhanga ngoba sibhekana nethuba Shabalala yaganga iCape Town City emuva Nathan Fasika Idumba udlala ngomentshisi eduze kwendlotshani nawu Shabalala ephethe ifire extinguisher kumele acime lo mlilo endlini yotshani uShabalala uyawubhebhethekisa lo mlilo
akazi naye ukuthi uliyeke kanjani leliya thuba, akazi naye ukuthi uliyeke kanjani leliya thuba. Umdudushela ke uGTZ ayifasa abantu aphakele kudla Captain Sirino khala masayini baleka ukuthi ambulance noma amaphoyisa will talk later. Ashley Dupree phakathi eboxini liyabahlula ke ibhola abawulapha ke iKaizer Chiefs engaphakele kudla cele khipha lapha ke Pascal ukuthi ufake lilepho nansi lollipop ishayipha nansi lollipop inyakazisa uDarren Kitcha siyayimunya isho wezonke ingane zesikole yena ke uDarren Kitcha ithatha isikhathi sayo ilollipop yakhipha itechnique kanokusho bona ke yakhetha ukuba ubalisa akupheke nje lollipop bona ke liyahamba nje liphumela ke ngaphandle kwebali ibhola layo iyona ke iduna yendawo sinda ngokulambisa futhi Cape Town City lapha ke ifikela Mbuso asamukushaya ke bekude Jaden Rhodes onside Jaden Rhodes oyino Javuma uyala uvuma ongavumi ubuyena lolizo uvuma ongavumi sinda ngokulambisa iKaizer Chiefs sedlalwe ngokushanje uyamvimba Lorenzo Coutinho Sirino futhi phakathi eboxini Sirino ayikhona uthwake lishayisa esandleni kuGaston Sirino Gonzalez ifaka lapha ke ubeke Amadou Sukuna ayiveza mnandi Sukuna Makaring oyino Javuma akupheka nje kashedla ngakoshunekani ehamba uMakaringe ebhekene novuma ngqo uthi nje uvuma kwaGogezo uyamazi uvuma ongavumi uyamazi uvuma ongavumi ike ngimbisa ke ngenamba uVilboy ke yena ilast number inamba yokugcina ngci kule modi umuntu athi wayiketsetsa phakathi eboxini Chibabiro uthi uyazama ranga Chibabiro kupheka nje kashedla ngakoshunekani nanti Bawoti igobe kamnandi ayifaka phakathi eboxini yawuthola ngale ke umuntu athi wayiketsetsa bona ke liphakame kakhulu leli bhola akangakwazi ukuthi alithole engaphake Edmondson Dove ufuna ke phule modi umuntu athi wayiketsetsa umuntu athi wayiketsetsa umuntu athi wayiketsetsa oyino takitikiti nangu phule modi umuntu athi wayiketsetsa umuntu athi wayiketsetsa kitikiti yala ikatika medemo ranga Chibabiro phela lapha ke phule modi ayikhona uyala namhlanje izophakanyiswe lapha ke Kaizer Chiefs phakathi eboxini lilepho Coutinho ayisho ukhondo awutshontsha yini umdlali Cape Town City ngomzuzu wokugcina sebenza lapha ke emuva yena ke Bruce Avuma unompempe uyishaka kodwa uyishaka kabili uyishaka thatha impempe yakhe